Ngane zakwethu niyaphila lesikhathi ngibingelela bafowethu namhlanje bengifisa sibuke ukuthi ubaleka kangakanani ukuthi u-understand ukuthi i-chart liridwa kanjani i-chart si-understand no-left futhi ukuthi ubaluleke kangakanani emakhethi. U-left bafowethu ubaluleke kakhulu emakhethi and uzokubona into engishoyo ukuthi u-left usiza nangakanani. Wenza sure ukuthi anytime anywhere before ucabanga uku-analyze you need to check on the left side emarket. U-left ukhumbule ukuthi into eyenzeka kwa-right isuke iqale yenzeka kuphi kwa-left, so leyo nto iyakusiza kakhulu as a trade ukuthi u-understand ukuthi imarket iyenzani njengamanje, ifuna ukwenzani njengamanje. Awuthi sivele siqale la bafowethu singasiye kude kakhulu, sibheke ukuthi u-left unamandla kangakanani emarket. Yiloo nto engifisa ukuthi ngikhombise abantu ilonto engifisa ukuthi ngikhombise abantu bafowethu, ilonto engifisa ngikhombise abantu. Ukhumbule market siyahlonipha i-correction, consolidation, ila ngithanda khona masiyenza lonto market ngoba ngisuke sengazi ukuthi kunento ezayo, something's coming. So unganyanyi i-consolidation noma i-correction market, right? Ngithaba bafowethu, ngaze nje sibonele, ngiqale ngadobala ku left 1 2 3 4 5 manje, right? So this is a double bottom, into engifisa la ukuthi sibhekise kakhulu ukuthi u-left ubaluleke kangakanani. Ukhumbule ukuthi even i-target uyidweba kwa-left, i-target ye-trade uyidweba kwa-left. Low u-4 hours, i-chart u-4 hours okuyi-chart engi-analyze kulona kakhulu bafowethu ngoba yabona njengoba isikhathi ngisebenzisa i-top down analysis mina ngine-chart engathi lu-1 week engidweba kulama level emarket ukuthi imarket ijwayele ukuthena la, ijwayele ukwenza ukuthi la, and then mase ngiya naku-one day ngenza same story. Mase ngifika ku-4 hours, u-4 hours yona chart lami ngi-analyze kulona kakhulu bafowethu. So ngiyobona, yes, sometimes nginikhilayo nawe idwebe kanje, kodwa nje mina inhloso yami ukukhombisa ukuthi u-left ubaluleke kangakanani nemarket, yabo, ukukhombisa ukuthi u-left ubaluleke kangakanani nemarket. Angifuni ukuthi lo ngiyilanda kude, u-analyze njengomuntu wamanje, unga-analyze like the old school, right? Ngalokhu ufunda into eziningi manje singenasidingo, ufunda into ezokusa phambili kuphela. Mina ngithi ngoba lento ngayi-understand, nawe ngeke ihlule. Bhekani nakho, yabo, iqale la indawo imarket nansi manje sila, yabo. So uyabona ukuthi la bungayithatha i-trade uphume la, bungayithatha futhi i-trade uphume la, uphinde uthathe enye i-trade la yesibili, and then target yakho lapha phezulu. Before kodwa i-target yakho kufike kuyona, ufuna njalo ucheck u-left. Yabo nje la lento sibiza ngani nge-blinding spot. Uma unganakile la ungagcina usudideka, and imarket ayikho i-U-turn engiyenze ngaphandle kwesizathu. Bheka, ungenile lana, either 30 minutes or 15 minutes, waphuma la kwi-target. Nangampela buka after that market uthi reject kangakanani. Why? Because the market was respecting on the left side, because the left side they have a two rejection candle, right? Okay, uphinde futhi ungene lana, obviously ke manje vele target yakho isila ngoba yini ubuka u-left. So yilonto engizama ukuyiveza ukuthi u-left nokwazi uku-analyze i-chart lakho ngendlela iyona nto market ebaluleke kakhulu, iyona nto market izokunika ama-original signal. Uzenzele wena your own, ungathemba omunye umuntu. Bheka, i-consolidation always uyayi-analyze, njengoba ngingasho ukuthi analyze like a pro, not like an old school. Alokhu kwenza into eningi anasidinga emarket. Ma i-consolidate simple, wenza kanje, wenza nje kanje ukuze uyibambe imarket uma ngabe siyinamandla. Uyabona, ngikuveza, yabona njengoba isuke ithi qa ibuye, ingoba sikhombisa ikakaba nawo amandla or isuke ivalile kusebusuku. So mayiqala i-breaker la ku-30 minutes or 15 minutes, uyazi okay imarket isinamandla, imarket isi-right ngoba isiyidlulile le level, and then wenzani, suyangena ngobuy wakho. Yabo, ukhumbule sisebenzisa u-1 to 2 or 1 to 3 for ilokhu i-target noma i-rewind yakho ethulayo.
isikhala se-stop loss asiphinde kabili kwi-space se-profit yakho. Ngiphinde futhi isikhala se-stop loss, ake ngithi i-stop loss sakho sila, i-enter yakho ila. Lesikhala lesi asiphinde kabili noma kathathu ukuze ukwazi ukwenza imali ngendlela okuyiyona. Lokho kufola ini i-under risk management. So izinto ey'balulekile ufuna uzazi zonke lezo. Njengobona nje bafowethu la ike yathi uconsolidate kancane nangampela iya-10 imarket laphana. Yabo ufuna ukwazi uanalyze i-chart lakho. Imarket bafowethu ayikho nzima but i-trick and ine-information eningi. Kodwa kule information eningi wena ufuna uchoose i-information obonayo le iyona information ezokusebenzela. Futhi-ke nje uma ngabe wenza i-forex bafowethu kumele ngikuveze ukuthi kubalulekile ukuthi ube ne-role model yakho. Kubalulekile ukuthi ube nomuntu obukela kuyena. Futhi uyilalele into akayishoyo. Futhi uma ethi kusabe lokhu kusabe ngampela ngoba usuke enezathu. Sibuyelana futhi. Sibuyela. Njengoba seke sasho ukuthi left unamandla kakhulu emarket left bafowethu. Angithi about lento isuke kwa left manje ngiya-extenda lento ngoba vele ngiyayibona ukuthi manje iwacover wonke lama level. So ngicabanga ukuthi wonke umuntu manje useqala ukubona u-left ubaluleke kakhulu e-market. Njengoba sibona la ukuthi market la, njengoba sibona nje ukuthi market lana ivele yafika nakhona yafoma i-double bottom. Double bottom-ke siyazi i-chart pattern kabuy. Ngisho ngabe iqhamuka ku-15 minutes noma iqhamuka kuphi i-chart pattern kabani kabuy bafowethu siyakwazi lokho yabo, siyakwazi. The time ungena kuyona ufuna wazi vele ukuthi check our left isikhathi esiningi. Njengoba seke sathi u-left emarket uye yonke into. Uwenze sure ukuthi uma ngabe u-analyze uqala u-check our left. Yabo angithi uyabona la imarket kahle ike ya consolidate fulanga la makhandlela u3. So that's why ijikela. Ungaba ne-surprise why imarket ijikile. Vele ike yaba nenkinga nyana la iyafika futhi la yakwenza. So wakumele futhi uma ufika la uthatha usell wakho futhi same spot same target. Suka la usell ukhumbule uthatha mangabe i-sell uthatha ama-signal ka-sell kuphela. Uma ubuy uthatha ama-signal ka-buy. Uma ungayi-understand uyayiyeka awungeni. Awi-force the market. Awi-force the market ngoba wenza leyo nto uzobona ama-true colors e-market. Buka futhi uline ka-left ukuthi usebenza mnandi kanjani. Angithi yabo udonse kwa-left. So isize ku-10 buka nje lana buzothola nje trade uyikhiphe la kwi-target. Why ngithi nakhona i-target still kusasebenza lo uyaline omdala osuke kwa-left futhi nakhona. We understand. Uyabona nje u-left ukuthi uyinto ebalekile emarket bafowethu ngendlela eyisimanga u-left uyabona. So uyabona ukuthi okay sifikile la wangohlaba futhi usell la phinde futhi uhlaba ubuy ize once ya break la njengoba engasho left ubalekile u-left ungawuthatha kancane. Kubalekile bafethu ukuthi understand ukwazi uanalyze ukwazi uread i-chart. So yabo ya break la wazama ungena mhlawumbe ku-30 minutes wakho noma ku-15 minutes wangena ngampela wayithola i-profit yakho. Nakhona uma uthi notice la ubexisa kahle kwa-left bake ngasho ukuthi u-left yona into ebaluleke kakhulu emarket. Doesn't matter to trade piece contract in but u-left nje into ebalulekile bafethu ufuna ukwazi ukuma analyze. Ngisho ubani big banks mama be-trade benza leyo nto leyo baya-check babe-analyze ukuthi imarket iyenzani kwa-left. Uzobona ukuthi u-left uzonza umehluko ungakanani. Ngilala ngikhona u-left lo nangampela yafike yakunika i-target market waphuma ne-profit yakho kade ungene kuphi la. So uyabuyela kuphi market phansi. So mayibuyela phansi wangazama indlela futhi yokungena udile no-sell kuphela. Ngithi yabo no-sell kuphela not ubuy. Why? Because market was trending down. Alright. Analyze futhi analyze nje market kubaluleke kakhulu bafowethu. Ukhumbuleke umthetho uthi uthini. Mayifika futhi lana wabona awunawo futhi ubuy omncane uhlaba ubuy ezofika la. Mayifika lana ke uyawazi umthetho we-trend line uthi break and retest. Nangampela ya retest waphinde futhi wenzani uthatha omunye ubuy uyabo. Nawo futhi uyasebenza futhi u-left la uma uzonotice kahle buka la ukuthi usebenza kanjani. Yabona kwaba
nama correction strong noma consolidation strong la amakhandlela amaningi ka 4 hours buka yafika market yajika nje ngqo market, you understand? Yafika market yajika nje ngqo ukusho la wena sekumele ucheck ukuthi manje uyawuthola no-sell noma kwenzakalani la kodwa emarket ayikho i-turning point noma i-U-turn ekuyivele yenzeke emoyeni noma kube surprise yabo even here bheka yabo yazojika la futhi nakhona uthola ubuy. That's why abanye abantu uze xakeke wena mangabe utrade ukuthi thothi market wona uyiboni kahle thothi bona bayawathola ama-signal wona amafishane ngoba ayihlezi vele ikhipha amade ukake ukuthi wena bayawathola kanjani ngoba analyze. So that's why ngihlezi ngithi kubalekile uanalyze market, kubalekile understand i-chart, kubalekile ukuthi ube nendlela nje ukuthi i-chart uanalyze kanjani. Buka futhi left uzo corresponda nala futhi yabo. So that's why ngithi kubalekile ukuthi ucheck kwa left before uanalyze. Kubaleka kakhulu mawuzobhekisisa la market vele ya drop lana. So okwakho wathi sicheck nawa left futhi ukuthi yayijikiswa yini ukuthi yabo. Buka futhi yabuya same level la market, same level market. So no surprises, more analyze market uzoyithola lento oyifunayo yabo. Left guys always uyasebenza. Buka nala yenzani, buka nala yenzani la even though yehle kodwa yawu respect to left before iqhubeke noselwayo yabo. So uyazi ukuthi okay njoba i-trend down market la dealer no sell, ubuy uyayeka, ubuy correction and then mayifika la ikhombisa futhi manje inentshisekelo ukubuyela phezulu uyaphinda futhi mhlawumbe ubuy wakho vele always ucheck wa left before ukhiphe nakho. Buka left wafowethu kwi-chart noma kwi-trading ubalekile ungeze umuntu ekhohlisa ngithi yabo. Buka ushaya target yakho ngampela nakhona yafika ya-consolidate. Why yenza ama-correction? Because nala so uyabona ukuthi no, this level inamandla futhi vele ibalulekile market yabo. Yes, emva kwalokho waqhubeka ne-chart lakho wa-check ukuthi manje yini ongayilindela. Nansi la i-correction noma into ebengathi i-consolidation. Left guys ubalekile, ukhumbule le time udweba kwa left is-something esingathi ikanje noma abanye babiza order blocks yabo. Mina ngingathanda ukumbuza amagama amaningi anzima. Mina nje ngitshela umuntu ukuthi analyze kanje ngafuna market. Ngithi yabo no yeah ifike la yajika futhi ngampela market still nakhona mawukuthi uyabhekisisa i-respecta le correction ekuyenzekala. So uyabona ukuthi lana mawuthatha ubuy wakho buka ubuy wakho umude kanjani uzokhipha la phezulu umnandi lapha emalini. You understand? Umnandi yabo. Khumbula ukuthi kubalekile uanalyze market before utrade. Analyze lo nto ikusiza ekutheni ungalokhu uqagela kodwa uyapredicta. Prediction nokuqagela is not the same. Prediction nokugesa is not the same guys. You need to understand that. Buka futhi left wakho sisebenza ngo-left ilokhu kudonse njalo. Ngizama ukuthini kuwena njengamanje? Ngizama ukusho ukuthi mawungena ubuy wakho la imarket mayiza la ifika ishaya u-10 la awunayo surprise, but you know ukuthi vele kwa left ikuyenza lento maybe 3 or 4 times ithasha le level. Nathi yabo suyazi manje okay vele kuyafika market yabo 1 2 3 uyazi okay shothi usele ngawulindela la nangampela usele waba khona target yakho wasele nakho. Ngokuthi uyabheka sometimes imarket isebenza ngento ekade way-analyze ngokuthi wena mhlawumbe u-analyze uzume i-chart lakho noma ubuyele emuva igcina imarket igila noma ikudida ukuthi why ishaya u-10 lana yabo. And mawuchecka lo nje walo left lo usebenza ngisho kule double bottom eyenzeke la. Bafethu. So ngasho ukuthi njengamanje ake ngiyimele abafethu kuningi kakhulu esisazokuxoxa sindawonye. Into engiyicela kunina abafethu i-support. Ngicela abafethu ngiphi ama-subscribe
ngicela ni-comment ni-share amavidiyo bafowethu. Umuntu uma ngento afuna ukuyibuza nje abuze bafowethu ukuthi yini esingakhuluma ngayo, asho njalo ukuthi yini esingakhuluma ngayo, yini akafisa yena ukukhanyiseleka kuyona bafowethu, kunjalo.